Exactly njenga namhlanje amaqembu aphikisa amtshinile ngempela umongameli namhlanje eParliament ezama ukumbonisa ukuthi kahle kahle nazi izinto ekumele ngabe sibhekana nazo ekuzona izinto zangempela kodwa ke sikuvume phinde sikubone ukuthi umongameli umuntu o strategic ezinye zezinto akazikhulumi but uyakwazi ukuthi azenze action wazo bheka nje indlela enze ngazo in the past few weeks ezama ucikisa imithetho eminingi just like abo Bella Act abo NHI nezinto eziningi ezicasule amaqembu amaningi ku National Government of Unity so umongameli umuntu strategic as much as engazi addressanga lezi zinto but I believe ukuthi kuningi asazokwenza because umuntu ocabangayo. Right ke mzuzweni namethe ebeke ishuma nobekushaya lona ke ihora lesikhombisa kumbula ke inzuzo zami ziwuyena ke 11 February ekubona ke unyaka ka 2025 umsakazo intokozo FM 101.2 sikhona ebukhoma ke inxenxethele nezitolo ke Mlazi Mega City sinake amahle wakamjoli ke sobheka ke inkulumo yamongameli kayithulile ngesuku edlulile njoba namhlanje bekade kukhona ke inkulumo empikiswano ngayo ke inkulumo yakhe ke umongameli abeyithulile sibingelele mfowethu sikwamukele kulona ke uhlelo. Yebo ngibingelele umlaleli lapha emakhaya ngibingelele nabo bonke abantu abakhona mfethu ibile khona ke inkulumo ebekhona ngolosine namhlanje besibona yona ke i-debate ebikade ikhona mhlawumbe asiqale sibheke ukuthi kwinkulumo yamongameli yangolwesine odlulile kona kuphi ngathi kuhlabahlosile akukhuluma nowakulindele ukuthi wakhuluma nakushiya ngaphandle entweni ubona ukuthi kwakumele ngabe uyikhulumile. Impela baba ngiyabonga ngethuba umongameli ngalesikhathi ekhuluma last week kuyona inkulumo yakhe i-State of the Nation address kuningi akaddressa and kuningi esasilindele ukuthi akaddress angazange akaddressa ngendlela so number 1 engazange akaddressa indaba yokuthi amasosha wethu ahleli phansi kwesimo esizima kakhulu esibucayi empini le ezweni lase DRC ukuthi khamba kanjani nezinye ke inkinga ingqinamba esibhekene nazo just like ka Department of Education Department of Health siyabona inkinga kuyenzeka ukuthi ke njengamanje iUSA njengoba ifake utswinyo eningizimu Afrika kuzokwenzakalana so ingakho ngizona izinto esasiyilindele lezo ukuthi uzoyiaddressa ngokusheshsha nendaba ye-youth employment ukuthi izothini yes wayi-addressa the last time establish ama programs but njengamanje sifisa ukwazi ukuthi i-continuation yawo ithini kodwa ke kuzinto azi-addressa nazi izinto ezo5 ezahlabahlosa ayi-addressa esakwazi ukuyijabulela i-economic growth and job creation so umongameli washo wathi njengamanje bazokwenza show ukuthi babeke eqhulwini ekutheni i-economic growth kanjalo abathu bomsebenzi adaleka inginanga ngokuthi bazo invest 940 billion in the next 3 years ekwakhena ama bridge nemigwaqo ukuqhubeka ke phambili okunye ke indaba yamanzi sizwile ukuthi kuzo establishwa inkampani entsha noma iboard elisha ezobhekelelana nezamanzi ukwenza sure ukuthi amanzi aswantweli eningizimu Afrika kanjalo nakomasipala abaningi especially iTheku lo agency ke izobizwa nge-National Water Resource Infrastructure Agency for large water projects siyakhumbula ukuthi kusana project somzimvubu engakaqedwa nayo eyakhiwayo ngala endaweni yasemzimvubu idamu lasemzimvubu okunye ke indaba ye-social welfare and poverty reduction ushilo umongameli wathi no ama programs akhona njengamanje akeke azaphela azoqhubeka ahambe kahle ukuze konke izinto ziqhubeke sikwazi ukuthi ke si eliminate poverty ezweni lethu iningizimu Afrika ukuze sikwazi ukuqhubeka sephambili okusho ukuthi indaba yo370 noma ngithi phecelezi u350 isazoba khona isazoqhubeka mase okugcina noma kungencane indaba ye-national unity and dialogue bese isilindele kakhulu ukuthi umongameli uzokwenza sure ukuthi ama matters e-youth addressed ngendlela ekuyona yona kahle so ushilo kwathi njengamanje uzovula i-National Unity Dialogue whereby calling all South Africans youth and old to come along and discuss the vision of the next 30 years in South Africa kushuthi njengamanje i-NDP 2030 yayiqala ngo2011 after World Cup siyayiqeda in the next few years njengamanje sesizoqala omunye 30 years omusha with the new vision okusho ukuthi njengamanje uRamaphosa implementa yona indaba ukuthi manje ke siyiqale kabusha leyo nto and then kuma SMMEs sibonile ukuthi ke kunama funding amasha azophuma just like le ya 20 billion ezokwazi ukuxhasa osomabhizinisi kanjalo nendaba ye venture capital sizokhumbula ukuthi in the past few years la South Africa mongabe ufuna ifunding bebethola ukuthi badinga 6 months bank statement 6 months operation zonke izinto ezikanjalo so njengamanje bazokwenza lento ekuthiwa i venture capital agency noma i venture capital board ezokwazi ukusiza osomabhizinisi abaqalayo abangena mali at all ukuze bakwazi ukuthi baqhubeke baye phambili kanjalo ke bazokwehlisa no
utsinyo losomabhizinisi yabo izinto ezikanjalo, and then also izophinde inyuke kanjalo uxhaso losomabhizinisi ababantu besifazane. Izona izinto ayi-highlightile lezo. Mhlawumbe ke bese yabheka ke kutabeni olusematheni ke namhlanje kuyilona kuthiwa makunenkulumo mpikiswano kwayilona ke lihamba phambili udaba lwakhona eDRC lwamasosha ayi-14 agcina edlulile emhlabeni khona ke ezweni lase DRC. Exactly, njeka namhlanje amaqembu aphikisa amtshinile ngempela umongameli namhlanje eParliament ezama ukumbonisa ukuthi kahle nazi izinto ekumele ngabe sibhekana nazo ekuzona izinto zangempela, kodwa ke sikuvume phinde sikubone ukuthi umongameli umuntu o-strategic. Ezinye zezinto akazikhulumi but uyakwazi ukuthi azenze action wazo. Bheka nje indlela enze ngazo in the past few weeks ezama ucikicca imithetho eminingi just like abo Bella Act, abo NHI nezinto eziningi ezicasule amaqembu amaningi ku National Government of Unity. So umongameli umuntu strategic as much as engazi addressanga lezi zinto, but I believe ukuthi kuningi asazokwenza because umuntu ocabangayo. Ngokuqala ke ukuthi oyibeka ngalendlela ukuthi ke umongameli ke okhona uRamaphosa umuntu strategic futhi ke okwazi ukuthi ke acabange bese yahlela bese yenza. Mhlawumbe mfethu sesigoqa njengentsha yakhona ke eNingizimu Afrika nilindeleni kwisabelo mali esizothulwa ngesonto elizayo. Silindele likhulu kuyisabelo mali lizothula ngesonto elizayo. Silindele nje ukuthi osomabhizinisi aba-youth bakwazi ukuthi bathole izinto ezinjengo-funding, and sibheka kakhulu ekuthenini ku-investwe more kwindaba ye-education kanjalo nakwindaba ze-health. So lezo zinto zo-3, ukuthuthukisa kosomabhizinisi abancane, ukuthuthukisa kwendaba zezempilo especially eKZN nakwamanye ama-province just like Eastern Cape, and also indaba yokuthi-ke nathi si-youth sithole ukunakeka ama-job opportunities aqhamuke because kona ngempela hayi kushubile njengamanje. Mfethu sibonge ngethuba sithembe somlaleli uthi nangemva kwayo ke i-budget mid-term budget speech sokwazi siphinde sibe naye sesobheka ke ukuthi kobe bekulindele ikona kuphi okwenzekile. Siyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu ngethuba. Right ke sitabela phambili siyokubhekela ke udaba lwakhona la eMlazi emshini nakhona umphathiswa wezempilo ke umama uNomagugu Simelane ehambele khona esibhedlela emva kube nombhikisho obukhona ekuseni abasebenzi bakwa PSA babekhala kakhulu bangaphansi kwenyunyana ke PSA abebekhala kakhulu ngokuthi ke sikuphela insuku ezintathu bengenawo ke amanzi. Ufikile ke namuhla umphathiswa ke umama uNomagugu wafike waqinisekisa ke ukuthi bazoba nezinhlelo ezizokwenza ke ukuthi amanzi angabesaba inkinga kusona ke sibhedlela waphinde ke wanxusa ke nabasebenzi kuba baqhubeke nokusebenza ngokubambisana baphinde basebenze ngokubambisana ke nawo uhulumeni ukuze ke kuzokwazi ukuthi ke kube nohlelo liyaphambili. Waqinisekisa ukuthi bazozama uhlelo lokusabalaliswa kwamanzi esibhedlela ukuze kube ke ukuthi ke inkinga yamanzi iyalunga ezinye ke zindaba ezithe zabasemathini kosukwini namhlanje. Siphinde sokubhekela udaba likamphathiswa ungqongqoshe phina beke okanye undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal umnomzana uThamsanqa Ntuli obengahambi yedwa obehamba nomkhuzo wamaphoyisa yena ke umnomzane uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi bahambele khona ke eNanda ngaphansi kwembizo eyaziwa ngokuthi Nanda Crime Awareness. Imbizo la khona ke bebeyohlangana nezinhlaka ezahlukene zomphakathi ezokuphepha kanjalo ke nawo umphakathi emva kokuba ke kube khona igameko ezokubikwa kwayo ke indawo ukuthi impela ingezinye zendawo zezizinda zobugebengu ekali ke bebekhona ke holo la khona eMawoti nala khona beqinisekisile ukuthi bazolwisana nobugebengu obubonakala ke buqhubeka kuyona ke indawo yakhona eNanda. Sikasami ke mase nje siyangivumela kuba ngiyidede inkundla ngithemba ukuthi kanjani kusasa uzokwazi ukuthi bebekhona ke uhlelo sithulelwa ngezilokotho ezinhle umamkhandlu walo ke iTheku umasipala weTheku elaziwa ngokuthi ke iTheku Talks. Sibonga kakhulu kuyena uThabani Mhlungu khona ethimbeni lazo ke izindaba zomphakathi kanti ke mesiphambo besiphume esulunguza ngala kusibikezelo sazizulo sakusasa bese ke siyayiphothula impenge yethu. Indoors FM 101.2 FM